Sanibonani, kuchazani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngiyabonga kakhulu kulaba sebe-subscribe-ile kule channel yethu encanyana nje esakhulayo. Benginesicelo ukuthi umuntu if kuwukuthi unephupho afuna ngimchazele lona, echaze iphupho eliphelele, engavele ethi kuchaza ukuthini ukuphuphulele, ngoba lokho it doesn't make any sense to me. Angikwazi ukuchaza based on that. Namhlanje sizokhuluma ngendaba isihloko esijule kakhulu engicabanga ukuthi sithinta abantu abaningi, and baningi abantu asebedlale iy'nyanga nabathandazi based kule nto engizokhuluma ngayo namhlanje. Namhlanje ngizokhuluma ngokuphupha wenza ucansi noma ukuphupha wenza i-sex. Indaba ejule kakhulu le, indaba ejule kakhulu. Ukuphupha wenza i-sex, it doesn't akuchazi ngaso sonke isikhathi ukuthi unesilwane, yabo. Kwesinye isikhathi kungachaza lokho, but kwesinye isikhathi kungachazi lokho, kuchaze into ehlukile. For example nje, abantu besifazane, ma umuntu wesifazane kwenzeka uphupha wenza ucansi, kuyenzeka uthole ukuthi uney'ngane ezaphuphuma, uyabo. Mase zifika ngalesi simo lesi esenzekayo ukuthi uphuphe wenza ucansi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi nemimoya yabantu abadala, ikakhulukazi ma uwumuntu wesilisa uzophuphulele nomuntu wesifazane, uthole ukuthi isalukazi lesi esisuke sikwembathile, esisuke senza lokho ngenxa yokuthi asikwazi ukuxhumana nawe. So kumele uthole indlela-ke yokuthi ulokhu nje uhlanzeke noma uhlambululeke ukuze sizokwazi ukuthi sikwazi ukuxhumana nawe. Kanjalo futhi nako abantu besifazane ngokunjalo, kumele uthole indlela ozokwenza ngayo. Ungavele nje utshele ukuthi unesilwane, wena usugijima usuyothenga iy'nkukhu ezimnyama, uy'hlaba ngey'naliti, wenzani. Iba nesiqiniseko kuqala yokuthi ngempela iyona lento le athi ugobela iyona. Uma ethi isilwane, mtshele kunikeze ubufakazi bokuthi isilwane, uyabo. Ngoba phela abantu bayifunela imali, abanye bezwa kuthiwa kunesilwane, uyabo. So ngiyacela bantwana bethongo ukuthi nivule amehlo ngale nto, nivule amehlo ngempela. Iba nesiqiniseko ngoba uzothi ugobela kasebenzi, kanti cha, akusona isilwane. Ingane yaphuphuma le efika ngesimo somuntu olala nawe, uyabo. So kumele ugezwe, uthole umuntu ozokugeza. Then if kuwukuthi uyabona usugeziwe, uyabona ukuthi kuyaqhubeka, usungayasithatha, kodwa nje abantu abaningi kusuke kungasona isilwane. Kusuke, angisho ukuthi isilwane asikho, kodwa nje in most cases kusuke kungasona isilwane, kusuke kuyimimoya thizeni esuke eyabantu abadala noma ey'ngane ezaphuphuma. Kungangaba ingane yakho per se, kube mhlampe ingane yakini noma ilabo ogogo laba abavela ngesimo somuntu olala nawe, ngenxa yokuthi kabakwazi ukuxhumana nawe direct. So ngiyacela-ke bantwana bethongo ukuthi nivule amehlo. Baphelile abantu bekhokhela into abangayazi, baphelile abantu bekhokhela into engekho. Okay, umuntu ofuna-ke ngimchazele iphupho noma ofuna ngimhlaziyele iy'bonakaliso, ngicela ni-subscribe ngane zakwethu. Ni-subscribe, ni-like, ni-comment, niwabuke nama-advert.
niwabuke nama-advert makuwukuthi khona evelayo uyibuke uyiqede. Umuntu ofuna ngimnenzele ngimhlaziyele isibonakaliso noma nje onento afuna ukuyibuza, ngiyatholakala enambeni yami eka-WhatsApp ngiyafoneleka futhi kuyona 074 90 12 457. Hhayi, umfo wamaphisi uyabonga, nikhule nivule amehlo. Ngiyathokoza.